Siphinde sebenje ngokhulu kuyithoba kuyi-channel New Flick kama ku-Pastor Nick. Ngithathe nalithuba ngibonga nje kubantu abaningi abanye baloku bevele bekhomenta ngiyazi ukuthi siqale nabo 2020 masiqala sibheka nje sifocus more edabula amaphupho si 2020 2019 somewhere lapho kudala 2019 abanye babo sicela lapho 2019 abanye 2020 they are still here. uNkulunkulu akanilonde nonke ichannel iyakhula kancane nani ungathi uNkulunkulu enganikhulisa kancane kulokweni khula kona kulokweni kwenzayo. uNkulunkulu enibusise nganza ukuthi ngiyabonga kakhulu. Kodwa ke ngiyacela ukuthi kubona bonke abantu ababesubscribe ku channel abaqhubeke beyibuke ama video lesiwenzayo ngoba siwenzela bona ngale kwalokho asizenzeli thina bese ke beqhubeka besupport ichannel ngokubuka ama video wonke ama video bafike egcineni nama ad bantu bawabuke phela ngoba ngaleyo ndlela leyo uma nibuka ama video usho ukuthi you are able to generate revenue ezokwenza ukuthi sikwazi ukuthi keep us going. Nompumelelo ogumedela uthi amen phasa ngicela ukukubuza kusho ukuthini ukuphupha ke unika uyiphinifa elisha iphinifa ngesizulu okwesingisi kuthiwa ke i-apron ngama if I'm not mistaken i-apron so umuphupha i-apron okay it's uhlobo oluthile le-apron angisho nje iphinifa uhlobo oluthile le-apron yabo ethayele lapho so umuphupha kubona iphinifa uphawu sithatha njengoluhle nolungasho into yokuqala mhlawumbe kunendimo noma kuneqhaza ozolibamba mhlawumbe emndenini wakho noma ozolibamba emsebenzini noma ozolibamba ebhizinisini noma ke emphakathini wakho yabona. Okwesibili singakusho ukuthi umuphupha iphinifa uphawu oluhle futhi oluvamile kwesinye isikhathi ukuthi lubike la ukulindela mhlawumbe ukuthi ungahle uthola izinto oyifisayo ikakhulu azima ukuthi kade uliqokile yabona. 3 umuphupha ugqoka noma ugqoke iphinifa uphawu oluhle kwesinye isikhathi lusho ukuthi ke lindela ukuthola uthando lindela ukuthola umlingano oqotho noma lindela umshado ngenze kunomuntu ozofike propose noma ahlabe ngedolo phansi acela umshado. 4 umuphupha ugqoka iphinifa uphawu olungabuyeli ukuchaza ukuthi ke zilungiselela ukubamba iqhaza elifanele nelibonakalayo uma ukuthi unomklamo ohlela njengamanje noma kuneyinhlelo sukunazo njengamanje yabona. Asivali ngokuthi umuphupha ke unikezwa iphinifa uphawu ngasho ukuthi mhlawumbe lingasho ukuthi ngasithola mhlawumbe maqondana ngase mhlawumbe uthola umsebenzi noma uzongena mhlawumbe kwesinye nje isigaba sempilo kungekudala. Uma unikezwe iphinifa omunye kenzeka phupha enikezwe iphinifa bavele bemcela umshado omunye athola umsebenzi ongcono omunye adlulele esigabeni esingcono sempilo yabona. Siyabonga ke uNkulunkulu ke kulonde kubusise kama upastor weningi nengathi ngingabusiseka kodwa ke video akuyona yokuqala yona yokugcina buka le uyilike bese ubuka amanye siwenzile previously uwalike nawo ngokubuka kanjalo usupport ichannel kakhulu. May God bless you.